Njengokubona ukuthi konakale kangakanani emalokishini even phakathi edrobheni kuthusa kakhulu iyanuka ngenxa yokuthi ithekuse lehlulekile ukukhoqa ukunakekela abantu nokukhona udoti ezinye ey'balulekile phakathi siphephe uphinde ube nempilo engcono. Towel, Kesefagana Katam, Yantela Katam, Elohol Bogama Katam, or just Penana Moses Mapetam, Kesatam, Sabazikana Idosogamba, was a show with him. We are Poma excelling, goes excelling or suffering, Ubesa stopping him, Sizobakoni does Octotam, goes a real Shayam, or pass 8 him, Asabede Sekonam, Uzuma Tolida way packing it, Unga Pena right tower, go to Moon transport him, Ufumelege logo to get some, Sitanabata get him, Nabata get him, no more money chair, Officer was to get him, Uzola get him, or what it training a South Africa, it training a case that's in him, Santana Palatakal Peglim, was an name, Ekatem, it go, a Sanbanan and Palatem, San Bigana say got him, Situasane, Umanga Pumanaga Mapetam. Yatala iIFP, or to Mangaba Fegam, Uema F14, Kopshala 29 million. Mangabe, we are Fatam, Utala Fotu, Amapapa Mabili, no Mama Tato, Wanga Mapepa, or Tolas Kongwin, Figure for Tele IFP. Awesome, Shagaten, Wasa. Is Otola Buguchi, Zame Ugu. Sizocela ukuthi sizame ukuthi sifishanise iprogram yethu imfishane kakhulu siyathobeka ngokuba khona kamhlonishwa umengameli ubaba uVF Hlabisa iphiki likanobhala jikelele ubaba uMncwango amalunga e-NEC akhona uhlalokazi lonke wombutho wentsha umfowethu uSanele Zondo Nation umhlonishwa uPN Msimango Pamis
Ngaveni ngamuva ikhipha. Siphumile sila eClermont okuyi-KK Claremont namaphethelo ukuzoncenga nokunxusa umphakathi waseClermont namaphethelo ukuthi ngesonto lele siyakuloku umhla ka-10 baphume ngobuningi babo beyelapha eMabhida ukuyolalela umholi umhlonishwa uVF Hlabisa emsana nondunankulu wesifundazwe ngapha sinomongameli la nondunankulu wesifundazwe njengoba sikusho nje kuyabhalwa emazulwini ukuthi umongameli uHlabisa uzoba umongameli wezwe undunankulu usihlalo weprovince uzoba undunankulu wesifundazwe so sogciza lokho emphakathini ola eClermont ukuthi abaphume ngobuningi bayozwa inkulumo yabo abazoyithwala lapha eMabhida ngesonto. Will converge at Moses Mabhida Stadium as the IFP will be launching the 2024 election manifesto. I'm here today together with the leadership of the IFP at the NEC level, whom I have introduced, and accompanied by our premier candidate of KwaZulu-Natal, Comrade Tamintuli, to invite you to join us for that powerful moment in which the future of our country will take a center stage on the 10th of March at Moses Mabhida Stadium. Umuntu kabingelele kama lami ngumncedisi ngokwanxumalo ngonobhala wentsha lapha eThekwini namaphethelo ngibe iKhansela lapha emkhandlweni ngihlala ke kwikomiti lezokuthuthukiswa komnotho kanye nezokuvakasha. Mhlambe umuntu uyakufisa ukuthokozela elithuba njengoba nje sibheke enkethweni imudi kuwo wonke amaqembu ezepolitiki iphezulu kakhulu. Onke amaqembu aphumile nxa zonke siphambana ngemigwaqo siphambana endlini zabantu. Ukodwa ke sikhuluma nabantu ukuba sibanxuse ukuthi ngomhla ka-29 May 2024 bephume behambe beyovota. Ukodwa ke njengeqembu lika-IFP esilapha sizokunxusa kini njengabahlali baseNingizimu Afrika. Umuntu ke uyafisa ukukhumbuza abahlali baseNingizimu Afrika ukuthi iKwaZulu-Natal yayingenje njengoba siyibona namhlanje. Kodwa ke kukhona isimo eyayikuso esasithokozisa kakhulu ngaphambilini. Umntwana waphindangene ongumsunguli weqembu iNkatha Freedom Party uyena mholi owahola ngekhathi enzima lapho ayebhekene khona namabhunu abaholi bobandlululo. Kodwa ngaphekwa lezo zimo lezo zikhona kodwa kazange zabakhohlwe abantu baseNingizimu Afrika, abantu abamnyama particularly abakwaZulu-Natal ngoba kunzima kunjalo. Kodwa kwathi ukhongolose mekhipha isiqubulo esithi liberation now, education later. Umntwana waphindangene wathi education now, liberation later. Ezinye zezinto lezo umntwana waphindangene eyenza behlukana nokhongolose ngoba umntwana wayiqonda futhi yakubona ukuthi amabhunu azoqhubeka libuse lelizwe uma singafuna ukuyofuna. Umntwana waphindangene ke akazange leso siqubulo asisho nje kuphela kodwa wahamba enyathelweni zawo njengoba sabona ke akha izikole ezu-9,000 lapha KwaZulu-Natal, wakhanda ama-university amathathu okuyiMangosuthu University of Technology, wakhanda uNgoye, wakhanda i-UKZN. Lezo zinto lezo kwakuyizindlela umntwana waphindangene ayekhombisa ngakho abantu abamnyama ukuthi abahambe beye ezikoleni. Siyabuka ke nesimo idolobha lethu okuyilona eli-attractor ivakashe iqhamuka kwamanye amazwe angaphandle okuyi-Durban Metro. Uma selikulesi simo eseliyiso manje siyichilo ngoba abantu abaqhamuka kwamanye amazwe angaphandle uma bezovakashela indawo babike zokuphepha bebuka inhlanzeko ikakhulu-ke kithe ukuthi na-ke sigabe kakhulu-ke ngolwandle ke uma kulwandle ulibona lihambe indle ngalolu hlobo. Ngakho lokho kusho ukuthi abantu bokuvakasha kukancane ukuthi bengasondela. Ngakho-ke simema bonke abantu baseNingizimu Afrika ukuthi ngomhla 29 bephume nxa zonke behambe beyovota bevotela iqembu iNkatha Freedom Party ngoba kuyishwa ukuthi abantu bebone iqembu likakhongolose libheda kangaka bese bethatha isinqumo sokuthi bona bazovota ngoba umuntu uyafisa nje ukudlulisa ilecture encane ukuthi njengoba uma kuzoyovota kuqale kuphume kuqala u-statistics of South Africa ahamba yobala abantu ukuthi bangaka eNingizimu Afrika. Emva kwalapho ebese ke behamba abantu ke beyovota.
labo bantu laba basuke belindeleke ukuthi bevote bonke ngobuningi bawo. Ngakho-ke asihambeni bafowethu siyovota singakufeli amathe. Yebo siyavuma sonke ukuthi uKhongolose akenzi kahle, kodwa the only way yokuthi uKhongolose simfundise isifundo ukuba simkhiphe sifake iqembu elethembekile elinabaholi abathembekile inkathafeni nomphathi. Ngiyabonga. Into abayethula ke lapha bawuthula umqulu hayi wezethembiso kepha umqulu wezixazululo ukuthi lezi inkinga esibhekene nazo la eSouth Africa noma eKZN naseThekwini in particular okuyi load shedding ukucisha kwagesi, izitamkoko ey'ngena emzini yabantu, ukungasebenzi kwentsha, ukubulawa kwabantu. Iyona nto ke abazophuma nexazululo. Ngiyathokoza mhlonishwa uHlengwa, uhlalo weSkopha nomkhulumeli weqembu kuzwelonke. Ngiyathokoza kakhulu umongameli wethu Ngotsha okhona phakathi kwethu, usekela nobhala jikelele umhlonishwa uMncwango, amalunga e-NEC akhona, umhlonishwa uZondo uhlalo wombutho wentsha kanye nonobhala wakhe umhlonishwa uMabaso nobaba uMsimango, ubuholi be-Youth Brigade obukhona bukazwelonke, obulama lababili abengibabingelela umeya wethu walena uSobholenyoni waseMtshezi, amalunga e-National Council akhona, amalunga e-DMC akhona, abaholi besifundazwe umfowethu Maphisa okhona uhlalo wombutho wentsha nabanye ngababonanga, umfowethu uMdunkosi umholi walapha eThekwini, noza ukuthi amakhansela onke akhona khona lapha, ikakhulukazi nina bo-comrade abaholi be-IFP balapha kwaMashu kanye namavolontiya eqembu le-IFP, abeyindaba bakhona nabezokuphepha nabasiphelezelayo na wonke umuntu okhona lapha bo-comrade. Mongameli, anginayo inkulumo namhlanje, kodwa ngiyathobe kakhulu ngaleli thuba lokudlulisa nje okufushane kakhulu umongameli uyena ozosithulela inkulumo sonke esizothamela umlayezo wakhe. Buke isimo esingaphansi kwaso uma ngikhuluma ngesimo sokungasebenzi kwabantu la eDalton ngineminyaka engaphezulu kweminti, kepha uma ubheka isikhathi engifike ngaso mina la abantu abawu10 behlala endlini bonke besebenza, namhlanje bonke labantu abawu10 kabasebenzi. Uma ubuka imigqomo ukungcola kwawo la ehostela ixakile. Ngaleyo ndlela ke kuyasethusa ukuthi uma uwumuntu ohlala eThekwini usangabaza ilungelo lakho lokuvota uhlobo lomuntu, kodwa siyanxusa ngaleyo ndlela ukuthi uma umhlalo wala eThekwini phumani ngobuningi mhla ka-29 kuMeyi niyovotela iqembu elizonikhipha ekugqeleni okuyiqembu lenkatha elingenabo uqophololo elimsulwa nje. So ke sikwenze lokho sithi do it for share. Okay, ithuba iqembu elinalo lokunqoba isifundazwe kaZulu-Natali kufanele silisebenzise ngokukhulu ukucophelela ngokuthi senza amalungiselelo afanelekile ngokuba ngalo kokuthi sizokovota, kodwa sihambe phela siyoxoxa nabonke esazana nabo ukuba kuvotele iqembu lenkatha, kungaqhutshekwa kuvotelwe abantu asebebekele lizwe esimeni esilikhulu kangaka. Njoba nibaningi kangaka ningasebenzi, ithuba leli lokuba nihambe niyovotela ukuba uphathe iqembu ezodala amathuba omsebenzi. Mina Thamsanqantuli mhla 29 May 2024 KwaZulu-Natal ngiyovotela inkatha ukuze iphathe isifundazwe kwaZulu-Natal. Mina Thamsanqantuli ngomhla ka-29 May 2024 kuzwelonke ngiyovotela inkatha ukuze mawukuthi abantu bavota ngokuthembeka ngomningi babo umongameli wethu babuhlabisa bomongameli wezwe. Manje ke ilolo hambo okufanele sonke silihambe ngoba njengamanje okubalekile iIFP ukuthi aphumelele iIFP. Ngithokoza kakhulu Ngotsha ngokungeseka onginikeza kona njoba kulomkhankaso lona wala KwaZulu-Natal. Ngiyazi ukuthi sizomobilizela uMoses Mabhida, ngiyazi futhi uhambe indawo eziningi umobilizela uMoses Mabhida,
kodwa ngiyazi ukuthi okukhulu kunako konke ukweseka umkhankaso wokuthi sinqobe isifunda saKwaZulu-Natal. Siyathobeka kakhulu kulokho Ngotsha njengomongameli wethu ukuthi kube wena ukhombe indlela ukuthi sonke asibumbane sibambisane ukuze iqembu le-IFP linqobe. Comrade, anginayo inkulumo engizoyethula ngaphandle kokuthi umongameli wethu uyena ozodlulisa umyalezo. Sekuphawulile uMashasha isimo seTheku. Ngithe nje President, uma inqobe inkatha KwaZulu-Natal into yokuqala icabinet okufanele ilungise ufaka iTheku ngaphansi ka section 139 libe nomlawuli ukuze kulungiswe lezi inkinga ezingaka egcwele lapha eThekwini. Amandla sikelele ubaba uMcedisi beze ngaphambili azosithulela umhlonishwa uMengameli. The DSG will introduce for us the President, Honorable Mcedisi. Amandla izwe iyaphi indlovu iyokwenzani. Ngiyathokoza imphatho ohlelo Mashasha, ngibingeleleke ngokuyithoba umengameli wethu uNgotsha. Ngiyafisa ke ukubingelela ngokuyithoba upremier candidate wethu uMphemba. Ngiyafisa ke ukubingelela amalungu eNEC akhona phakathi kwethu asethuliwe ubaba uMsimanga kanye namalungu eNational Council akhona engeke ngisawasho ngamanye imeya zethu eyikhona enye ethi igama layo uMhlozi ngelinye igama uSobo bese kuba ngosomlomo bemkhandlu wethu ikomiti lesifundazwe i-Provincial Executive Committee amalungu ayakhona abaholi baseThekwini be-district abaholi besiyingi sase-North Central kanye nabaholi bamaziko akhona la ngaphakathi kwamazwe. Nani-ke nonke abo-comrade ngiyanibingelela. Okwami kufishane nje ngoba nesikhathi esambile ukuba ngizonithulela phakathi kwethu uPresident wethu. Angibingelele kumphathi wohlelo uComrade uMkhuleko Hlengwa ongumkhulumeli kazwelonke weqembu lenkatha inkululeko. Bingelele kusekela nobhala jikelele oqeda kungethula phakathi kwenu uComrade uMncwango. Bingelele kusihlalo wesifundazwe saKwaZulu-Natal obuya beyilunga le-NEC nokuyena esimthwele ngeqoma esikhundleni sokuba abe undunankulu omusha KwaZulu-Natal uComrade u-18 Ntuli. Bingelele kuMhlanhla Msimango ilunga le-NEC uComrade uZondo usihlalo kazwelonke embuthweni wentsha Comrade uMlungisi Mabaso unobhala ezingeni likazwelonke embuthweni wentsha. Bingelele kumama uMamthethwa Ngcobo umgcini sikhwama ezingeni likazwelonke embuthweni wabesifazane. Bingelele uComrade okusemqoka silokhu senza ama-activation njengeqembu le-IFP kusukela phakathi noJanuwari kuze kube manje silokhu sigqugquzela abantu bakwaZulu-Natal ngokuthunywa umhlonishwa uThamintuli ukuthi abantu abaphele bonke Moses Mabhida ngomhla ka-10 kuleli sonto leli esiya kulo
asizusebenzisa ke umgqibelo kuyilisabatha ngoba yusuku loluhlonishwa ngisho namakhosi manje ke asikwazi ukusebenzisa yusuku umvelinqa ngalibusisa ukuthi singalithini ngakho ke abafowethu umuntu ke ulapha ke ukuzosho ukuthi abahambe beyisisela befuna ukuthi ngazathi bazwala kangcono uma bekhuluma ngamakhosi silapha ke nje Clement umuntu ubuka nansi impucuza egcwele lapha ke thina besithi ke kusedolobheni kuphela. Peace supporters will converge at Moses Mabhida Stadium as the IFP will be launching the 2024 election manifesto. I'm here today together with the leadership of the IFP at the NEC level, whom I have introduced, and accompanied by our premier candidate of KwaZulu-Natal, Comrade Tamintuli, to invite you to join us for that powerful moment in which the future of our country will take a center stage on the 10th of March at Moses Mabhida Stadium. Thousands of supporters of the IFP from across South Africa will join us because the launch on Sunday will be a national event. But we hope to see the strongest attendance by our homegrown members from here, Wamashu, from eThekwini, and from KwaZulu-Natal. It is here that the IFP stands closest to holding power in KwaZulu-Natal. It is here that we serve as the official opposition in KwaZulu-Natal. And it is here that we intend to establish a government for the people of this province led by the IFP. The IFP is the last of the big political parties to launch its manifesto on Sunday next week. We have given our opponents the space to make empty promises and to plead for your vote. You have heard what they have to offer, and you are now able to measure their promises against the track record of their failure, their neglect, and their corruption. Now you are ready to listen on Sunday the leadership of the IFP presenting its manifesto to you. Next Sunday, the IFP will present a package of strategic solutions tailor-made to address the crisis facing our country. Mkameli wekatham OVF hlabesam azabe senandesa ma-artistim azabe ekhona uzabe khona uPepsi Odumo uzabe khona uKhosani uzabe khona uDJ Dera uzabe khona uMC ozabe ebiza wonke ama-artist umhlongo obizwa ngokuthi uSomiso uzabe khona uGatsheni azabe khona amaqwabethu emzini bafethu angazi ngabala ngitheni siyacela mphakathi ohloniphekile asiye khona eMoses Mabhida Stadium. Yeah.
bonke abantu kulabantu abawu-27 million eningizimu ne-Afrika bethi nje for the next 5 years sinike i-IFP ithuba bese bethi-ke sifuna ukuyigada ukuthi izokwenze njani in the 5 years period. I want to commit the IFP, if it can be given an opportunity for 5 years, from 29 May 2024 to May 2029, we will bring change. Our slogan says, trust us, because when we make a promise, we keep the promise. We don't commit a promise which will not be able to keep. Our slogan says, trust us, because we work for you. Siyasinikela njengeqembu le-IFP ukuthi simebeleni bonke abantu siyohlangana nabo emabhida ngesonto la sizokwethula khona ingqikithi nomsoco opheleleyo wesixazululo eyinkingeni eyibhekene neningizimu ne-Afrika. Sethembele kini memani wonke umuntu, ningene emakethe, ningene ema-taxi rank, ningene ey'tolo, nihambe ey'taladini zasemalokishini la nihlala khona, ningene emahostela, ukuthi wonke umuntu ngo-6 o'clock asibe sesingena emabhida ukuze nizozwa ukusuka nokuhlala kwendaba. Ningathi-ke masenifikile emabhida bese nenza njengalaba abanye niphume niye eBhishi. Wonke umuntu simema ukuthi akeze eMoses Mabhida, la eMoses Mabhida ezobe sethula khona umyalezo wethu, umyalezo wethemba, nokumyalezo wokugcina enizowuzwa bese nihamba nawe niyowunikezela kubo bonke abantu abayizakhamuzi zaseningizimu ne-Afrika. Sinesibopho bo-comrade ukuphephisa izwe lethu. Lokhu akekho ozosenzela khona, kudinga ukuthi kwenziwe yithi